Wo asibingelele umfulo ngasho wahlula abaqothuse bemqothula amandla akhe uma hlale engahleli njengohlanya isamba nabasikanke ngapha kanti singalena kwentaba udundunu intaba iduniselene wahlula izazi zithi ziyazi kanti azazi ihlula ngempiyenqo inkosi ayiqedwa ngiyama khona lapha cha siyabingelela siphinde sabuya futhi siphinde sahlangana okushuthi ke njenganamhlanje ke sikwesinye ihloko itopic ithi it's about inhlambuluko ngicabanga ukuthi ke sobe sesihamba sithola uba omncane oyedwa ozobe sechaza ke sesilandisa ukuthi ke kwenzakalani lo msebenzi about ini angithi ukushuthi ke ngizobe senukubona konke kuzobe sekwenzeka angithi asibonge bengithe songena khona la endlini kagogo sizama ukuthola ubaba kodwa kabanye ubaba sebalele kudala sisebenza ngikhathele nami nje basikhuluma nje kodwa songena ngapha sithola ubaba oyedwa esichazela ukuthi umsebenzi kwenzakalani it's about ini angithi nizongilandela ngicabanga ukuthi ke ubaba uye ozobe sekasibikela kubasiwe ke la intuthu ke iyastopha ubaba ngicabanga ukuthi uzobe sechaza ukuthi ke umsebenzi about ini angithi ngizocela yena ubaba esibikela ukuthi njengoba sila ekhaya kungani hlangene umsebenzi wani ngoba ngizwela ukuthi inhlambuluko mina ngiyazi kodwa kuzobe sesilandisa ke echaze nosekwenzeka emini echaze futhi kusasa ukuthi kwenzakalani baba siyakubingelela cha ngicela usichazele baba ukuthi sihlangene ngane la ekhaya this time ngoba phela sike sahlangana futhi ngaphambilini kuhlangene amantunga njengamanje siyahlangana futhi ngendaba yenhlambuluko kodwa ngizocela usilandise ukuthi ke inhlambuluko ke le about ini kahle uchaze inhlambuluko ukuthi yini inhlambuluko bese usichazele ukuthi ke emini ngoba ngicabanga ukuthi sesibe late ukuveza ukuthi emini sesikhohle ukuchaza ukuthi bekwenzakalani ukuthi uzobe sosilandisa ukuthi ke cha kugcine kungene esibayeni kwahlatshwe inkabe ezimbili ngayizolo kuhlatshwe iklaphu ezimbili kusasa kwenzakalani baba siyabonga lona okhulumayo ke ubheka abakubo ubheka amantunga ubheki lo abamaziyo bathi umthunzi ophumula amatshitshi namajongosi ogawula omncane omkhule wela uhlahla somkinga mosabona intombi sesabelweni ngabuza ngathi awuyini umkinga ihlahla somkinga bathahla sente ezimnandi umahlomba walingani nabakalova ukamkeshe izambane lingavuthwa uyeke lo le esihlangene ngayo la sihlangene siwuzalo lwesende likaMdlume ngamanye amazwi siyisizwe sikaMdlume asisiwumndeni la siyisizwe ngoba lesizwe lesi sihlanganise okhokhokazi abayishagalombili abangu-8 ngolimi laphesheya elinabomkhulu abangabalelwa ku-25 manje ke umndeni mawumkhulu uhamba umndeni ube nezingxabano futhi umndeni mawunesithembu esikhulu kangaka esingu-8 kuhamba kuxatshanwe kubangwe manje ke kwathi ke uma umndeni ukhula umkhulu kwatholakala ukuthi umndeni uyahlakazeka so umndeni ukuhlakazeka kwawo wahamba wasabalala wazophinda nezinkolo zawuhlakaza umndeni kwathi obaba ngoba omkhulu azange bayithatha izinkolo zabezizwe manje obaba basebona bathatha izinkolo zabezizwe ngoba becabanga ukuthi bazokwenza okungcono ukudlula isiko manje lento leyo ihamba lo mndeni yawuhlukanisa phakathi uma lo mndeni uhlukana phakathi kwaphela ukuba sesendeni likaMdlume kwase kuba nhlaka kwasabanye bashona lese bawukhumalo nje abangasethi esingathi abokhumalo abangaziwa manje mase ngabokhumalo abangaziwa kwangase ukuthi akusasibo besendelinye manje ke ngenhlanhla kwase kuvulwa igroup yamantunga
kwahamba le group sase siyayishintsha sathi igroup kaMdlume. Mase sithi igroup kaMdlume sase sikoleka bonke abantwana besendele kaMdlume esibatholayo nesibaziyo. Ekuhambeni kwesikhathi ke kwathola ukuthi siyafuna ukuhlangana asikhona ukuhlangana. Kwathi kulo nyaka ophelile ke ngase ngithi Mantunga ngoba ngiyabona niyathanda ukuhlangana. Mina ngizonihlabisa ngenkomo noma ezimbili kuzodependa ngobuningi benu. La ke sihlangane khona saba baningi ngokuphinda phindiwe njengabantu besigodi kanti singabantwana besende. Manje ke uma sihlangene ngase ngifikelwa umqondo nombono ukuthi asikwazi ukuhlangana sijabule. Kodwa uma uthi uyabheka sidlala inhlupheko uma uthi uyabheka engumkhokha weingxabano ngoba sithola ukuthi indlu nendlu kunezingxabano le ingxabano lezi ingxabano zesisu sika mama munye. Abantwana mhlambe bayalamana bazalwa ndawonye kodwa bayalwa. Uma sengithi ngiyabheka ngiyabona mani ukuthi le ingxabano shuthi izisuka kudala kudingeka inhlambuluko eyohlambulula lezi ingxabano ezenzeka kudala. Yingakho ke namhlanje sihlangene la ukuthi sihlambulule ingxabano ezenzeka kokhokho. Manje uma siyihlambululile lezo ingxabano ezenzeka ngiyacabanga ukuthi konke kohlambululeka ngoba singabantu esiphila lesikhathi esiphila kuso manje esesingananhlonipho abantu bayazenzela. Kodwa ke njengoba sithole lethuba lenhlambuluko sahlangana siyisizwe siyokwazi ukuthi sihlambulule zonke izinto esizenza wrong empilweni zethu nezinkolo ezathathwa ngokhokho ngoba uma zingahlambululeka lezo zinkolo ezobaba abayithatha bashiya amasiko ziyokwazi ukuthi umndeni ugezeke nedlozi umsamo uhlambululeke ngoba ukuthatha izinkolo zabezizwe kuyichilo ngoba once wathatha izinkolo zabezizwe uyaphuma esikweni uyaphuma ekuthandeni abantu bakini bese uthanda labantu besonto ucabanga ukuthi bangcono ukudlula labantu besende lakini. Manje ke ingakho kufanele kuyogezwa lezi izinkolo ezenzeka kobaba. Ngamanye amazwi usuku lolu esihlangene ngalo la lusuku olukhulu kakhulu emlandweni okhona esikhathini sethu ngoba kukancane ukuthi inzalo yesende likakhokho ihlangane. Manje thina sihlangane siyisende likakhokho ekungekho lulu ukuhlangana. Manje ngamanye amazwi uma singakwazi ukulenza losuku lwenhlambuluko siyokwazi ukucelebrate elangeni elilandelayo kuyoba uChristmas wethu la siyogubha khona lolo suku ukuthi namhlanje kuhlanjululiwe konke ngoba phela makuthiwa kuhlanjulula nezifo baningi umndeni wafa ungezwani wafa ubulawa izifo wafa unezinkolo bexabene konke njalo. Manje ke njengoba sinalelo thuba la lenhlambuluko sohlambulula zonke lezo zinto ke ndodana. Hayi siyabonga Khehla, siyabonga baba. Ngicabanga ukuthi kuzwakele umlando silandisile ukuthi inhloso nqangi ukuthi kangisazi kahle isiZulu phela kodwa ke siyasilandisile ukuthi umsebenzi lo okuyiwona ukuthi inhlambuluko kuhlanjululwane kodwa ke njengoba ngisho ukuthi ke sesikhathele besibhize mina okuningi futhi ngizobe senukubona kusasa ngoba kusasa yilona langa lokuyogeza ke and then ke angeke ngithi ke njengamanje singakubonga lokho angeke ngisaya ko auntie nako mama ngapha balungela ukuyolala njengoba sikhuluma nje bakhathele bezibuya nje ngempela ke namhlanje so isikhathi sokusuka besingekho. Okay, njengamanje inhloso ukuthi ke singenela endlini sibingelele ogogo la sibabingelele bachaze nabo ukuthi kahle kahle kwenzakalani njengoba kukhona ababalekayo sizobagijimisa size sibathola baze bachaze wonke sanibonani ogogo niyaphila bo auntie ngizocela selapha kugogo umkhulu kahle echaza ukuthi umsebenzi lo kungani sihlangene kuzokwenzakalani siyabona sanibona mkhulu. Yebo.
Cha, sicela uchaze la mkhulu ukuthi Sihlangene lapha eMantungweni njengoba sisizwe sikaMdlume sizohlambuluka ukuthi zonke izinto zihlambuluke njengoba kwasala kubophene umakhamba abazali. Siyabonga. Siyabonga mkhulu, sechazile mkhulu. Ngicabanga ukuthi ke sesibonana kusasa ka kusinkinga ke siyabonga. Sanibonani, igama ngoMalanga, mga Mfulungashi Sithembiso Khumalo. Siyabhaka la. Kuthiwe ke egroupini yamakhosikazi seMantungweni. Kuthiwe umakoti nomakoti uphatha u5 liter wakhe. So senza lo shumi ngilana. Sangwenza lo shumi ngilana. Jebanibona nje. Jebanibona noma siqale sekulate. Kubhizi Thabo, kubhizi nje nkosiyami siyale. Hayi ukuthi senze busuku kuphela inkinga siqale sayo khama amathumbu. Kuningi sikwenzile nje usukwini namhlanje. Azingwe manje buka amehla bovu sikhathele. Sikhathele. Yo. Nakusasa kusenjalo. Sophumule icebo lethu. Kusile siyabingelela kusewuye umahlale engahleli njengohlanya umanyonyobana njengemvukuzane isambana basikanke ngapha kanti singalena kwentaba umfulo ngashi sengivala cha ngisho ukuthi ke usile namhlanje sibe ne challenge ithende kahle kahle kumele ngabe ithende sebaqale balifaka ngoba le thende leli dinga isikhathi malifakwa qale kukhanda istructure yonke lento bekumele bafike ngo8 kwawukuthi ke manje bashawa isikhathi ngesimo se-transport wagcina ukuthi manje ufuna se-rearrange ngenye indlela kodwa wagcina esizwana ke njengamanje transport iphumile yofuna lona ithende ngiyitholile and then zobe siqala ulifakwa ngoba phela kufuna lifakwe manje ngoba umsebenzi anytime uyaqala angithi inhlambo lokhu iyaqala angithi kodwa ke solo update lokhu uqhubeka kusuku lana ngenza idombolo no-angozi la ngiyayithanda kamera ke video mina yebo msheni nabo sesibami anti benza idombolo msheni nabo sesibami la Anti Jabu ukhanda idombolo sesibami uzamantungwa Simpiwe. yeah la kunedombolo engilizwile izolo idombolo uyezwa manje lokhu ngicinga lo lenzile idombolo angimthola ibaleni kodwa ke naba bawaxova ngenzeka ukuthi uyu anti olenzile idombolo la ngoba ngiyambona uyaxova futhi akayichaza indaba yedombolo liphi ngoba angilizwanga kahle ngiyalifuna njengamanje uyalifuna cha anti ngifuna ukwazi ukuthi le dombolo la izolo liphi kanti ngoba manje ngicina ukuthi siyasineka Ndlumu manje sengixove elinye lizodliwa kusasa lela sizolidla manje emini okay lesilenza izolo sazoqhubeka sisineke kusasa sizolidla kusasa emini haya sibonge anti abaqobayo bangakuphi abaqobayo ngifuna abaqoba ama-veg njengamanje okay osisi bazokhama amathumbu ngoba manje angithi bona khathi bafika bazoniza amathumbu ngizalayo le madoda intombi engizalayo le uMamtshali uMantshinga uhlabangana ugayela gasa njengengonyama cha uzamile ukukhekheleza zavele zamceba gogo ukuthi ukhona ugogo wathi nje sibuye naye njengoba nimbonelana ke hayi Mantungwa cha ngiyanithanda bakithi ngiyanithanda Mantungwa nabo siphonga eduze kwami phela ukuba bekho bona ngaba ngikho la so nje hayi akube kuhle konke sizobungaza nje akonakele lutho siyabonga magogo ukushuthi ke ngilokhu bathi umsebenzi uyaqhubeka angithi nizongilandela omncane ngibona kushintshana ngamakano amakhekhe la wayesingathola ngamakhekhe aqhamuka la makhekhe qhama
ngemva kwezindlu. Hayi lutho ngiyafika nje nami ngithi hayi ngisathi ukuthi ngiletha ukudla ukuthi abayeni bethu phela kumele baphatheke kahle. Hayi siyabonga mama. Mama niyaphila? Siyaphila mashobane. Mama kanti beninguphi ngoba ngibona ikhathi nifika njengamanje. Hayi besiseza nedi besisayotheza phela senzele inyama ukuthi ibe right nje. Okay, siyabonga. Ngifuna ukwazi umama ngapha ukuthi esichaza ukuthi uanti kimi noma uma mncane noma ugogo noma ubani. Ngizala umbhekiseni mina. Manje ngifuna ukwazi ukuthi uanti kimi noma umama kuwe uyindodana ngimamkhulu. Mamkhulu Namhappy. Mkhulu umndeni wakho malo no mama bakhona manje ke so lokhu sibazi kancane sogcina sibazi bonke siyabonga. Sanibona zinsizwa. Yaphila bhuti. Cha ngicela wena ukubuza la ukuthi ngibona inyama isehlaza la kwenzakalani bhuti. Sanibonani. Ya mfowethu njengoba ubona inyama sasehlaza kanjena lana iceda ukusikwa obaba ngale. Bayithi sayithatha ilethela ngaphandle manje sizoyigeza sithi gas ifaya emabhodweni ukuthi sokwazi ukuthi ipheke bese kuyaqala umcimbi vele wona soqalile vele manje sele ukuthi inyama sipheke ngendlela kahle angithi abona inyama le bafu yesintu yodliwa esibayeni isitshule siyodliwa lezopheka ngaphandle angithi manje bapha asalingisa ikudala ukuthi ufuna kumele sipheke ngomkhono wonke sipheke ngani sesiyayisika ngale machine then sikwazi sipheke kahle. Siyabonga mfoka baba omunye mfowethu lo uThokozani Khumalo angithi ngizolokhu ke ningilandela ke ngisawuhlupha amakhehla lapha ngoba ngiyabona banenguyazana abanayo lapha sambeni ngibingelele emakhehleni ngibingelele komuntu ngomblazo omzilazi ngamashobana abadlumuni beminyanga endaba odonda lezi ziba bathi abasekuza bafukazana bezobuthaphuthaphu kube ngiyakwazi ukugiya ngabe ngiyagiya bobaba ngiyabingelela umukelekile noma ungafiki ngizocela ubaba lapha esichazele ukuthi njengoba bahleli la bahleli benzani baxoxa ngani bachaze ubaba ukuthi usuku luzokwenzakalani namhlanje siyabingelela baba unikeza ubhuti omdala nguye wazela ukuthi lokhunywa akanelo nami cha mina baba ngikhethe wena ukuthi uchaze baba mina ngikhethe wena ngicela wena baba mashobane ngicela bangazi nami ngizokwenza ukwenza kanjani cha uyachaza nje baba ukuthi njengoba sihlangene siyanibelana nonke amantungu njengoba sihlangene lapha nje senza umcimbi omkhulu la uzohlabula amakhehla amadala kwaqabana bomkhulu uzohlabula bona ukuthi nawo baba ukuthi namhla baxolelana namhlanje laba khona baxolelane ngoba silapha nje sisendle kaMdlume sonke basila sisendle kaMdlume naye ukhona ulapha ukuthi bona sikhuluma ulapha ukuthi naye uMdlume sonke umcimbi namhlanje masonye manje la siyalenta abela siyogeza khona sigeza sibuye kudliwe kuphela umcimbi ngiyabonga mantungu. Siyabonga khehla lami ukhulume kahle sizwe kahle siyizwe siyabonga. Nalelinye lamakhehla selikhona ukusho ukuthi selilendile kodwa manje angazi ukuthi belele kumaphi amahotela laselwa ngoba ngiyazi bese liseduzane kodwa sizosichazela sawubona baba. Sanibona njani bomashobana? Siyaphila baba. Angifuni ukuchaza namhlanje ngiyithatha interview sengikhona ekhaya siyabonga ukuthi sengikhona sambe kahle hayi sibonga bomashobana. Hayi siyabonga ukuthi baba ngeke lokho achaza into eziningi siyabonga njengamanje obaba basaphuma basakhona entabeni ukuthi ngeke ngize ngichaze intaba la ngoba phela ifana nomsama kusinto idinga ukuthi zize zaziwe ipublish angithi kodwa ke ngicela ukuthi uzochaza ubaba ukuthi bayokwenzana entabeni. Njengamanje sisaphuma sisaya lapha entabeni lapho kufanele siyodibana khona ngokushona kwelanga esiyokwenza lokho ekufanele ukuthi sikwenze manje siyaphuma ke nje kubona imoto eyiphuma ke sisayohlola sibuke kule ndawo ukuthi
le ndawo isilungela nasikhuphuka ngakuphi le ntaba ngoba intaba phela iphakeme phezulu kakhulu manje kufanele sibheke ukuthi sizoingena ngakuphi le ntaba ilapho esithi siyakhona njengamanje nabafowethu. Siyabonga baba. Siyabonga baba ndeni mababuya thi asikayi thina basawuchecka nje intaba mhlambe ke babikeke njengokuyabona njengokubika uyabona kodwa angazi ukuthi uzothi kubuye kanjani ngoba phela ngizwile ukuthi ngathi indlela le yokuhlambuluka accommodate wonke umuntu is not about ukuthi umuntu wesiko kuphela but no umuntu osontayo into njengalezo inhlambuluko nje obvious nomuntu osontayo uyahlambuluka phela ngithi kodwa ke angasikwazi ukuveza leyo ntaba futhi angikwazi ukuyidalula phela ukuthi yipi intaba noma ingavela but ngeke ngidalule ngoba kuyimfihlo ehlonipha njengokuhlonipha umsamo ngithi siyabonga. Sanibonani mina nguToto ngwakaKhumalo ngizalwa uBusisiwe wakaNtumbe. Futhi wakaKhumalo ozalwa uGideon Msinduzeni umkhulu wakhe Khulumfuleni. uMankosi wakaKhumalo umakoti la ekhaya. wakaKhumalo Mama Junior umakoti wakamkhulu kamkhulu. Sanibonani Mantungwa mahle ahlaza njengencoshane lona nekhuluma nocela okuhle eKhumalo ozalwa uNoguga mzimba sala inhliziyo isalibaliza ngizalwa lapha yana inkampani lapha yana ngizalwa uNoguga noNazwane ngime nomfowethu la uzibo kwakhe ozalwa uFopeni sizwa lapha yana emfishane engangeinkukhu uFopeni lapha yana ngizazi ithakazelo zakhe uzawuzisho usho mina hawu mina uScotch never die by mistake yeah ngumafavuke njengedangama yeah usayiqedwa ngaphethe okuningi siyabonga la sihlangene singumndeni siyabonga kumnandi ukubala ekhaya nice to be here sihlangene siyifamily hayi akusemnandi go ngiyabonga sibonga kakhulu Mantungu ukuthi sizobungaza lo mcimbi. Igama lami Siyamthanda, igama lami uNtsika, lami uSizile, igama lami uHlelo, ubaba uThulane, ubaba uMdubuleni, ubaba uFusmuzi, Ntwana waBheki, ubaba uMdubuleni. Isithando, my surname is Mjal. As you see, we are all a family. My parents, the first name of my mother is Nontata Precious Lukele. My dad's name is Busmuzi Bonginkosi Mjali. And when the other surname is Khumalo. And as you see, I am Thando Petunia Khumalo. This is our family. We're all in a family because we have something to make us sim. And I'm gonna tell you all about my ideas or everything I learned. I learned inside this is a MST primary school and my grade is grade 7. I learned it. My best teacher, these are the bestest teacher in the whole world. My class teacher is Miss Nana and my principal is Mr. T.W.T. Twala. I love myself. Thank you. Mina nguphumzile ozalwa uNgandekile. Mina ngifikile ozalwa ubaba Simon Khumalo mama namaseko. Mina uMargaret Khumalo ozalwa nguMthembeni noNanzuza. Mina nguNjabu ozalwa nguNomakheshi. uDimsane ozalwa uTimothy Thembisa. Ngulezi ozalwa ngibaba Ngqoza ugane nginanqumali Nondweni. Deli ngwakaKhumalo ozalwa ngibaba Ngqoza eNondweni. Mina nginkusangane ozalwa nguMthembeni. Siphinde sibingelele sesihambile isikhathi kodwa ke akusekho ukubuyela emuva ngeke ngasho ngathi khona umfowethu ngumfundise isiZulu womtsonga wathi ayikho bazothini ifuna ukuthi ayikho into esingayenza ayikho ke bazothini ke kufuneka uqhubeke umsebenzi so selifikile ithende sizoba busy ngalo manje I think it's gonna take about 2 hours to 3 hours ubusy set up alfama yabona kodwa ke selikhona ayikho into esisebenza noma kulethu nje kodwa kumele
ziqhubeke izinto kumele ziqhubeke zenzeke ngendlela njengoba ubona nabantu bebelokhu befika ke bomndeni bebelokhu befika ngobuningi babo okusho ukuthi ke awukapheleli umndeni awukapheleli ngoba indaba enhlambuluko vele seyipostponele ukuthi izoba ntambama kahlahlayo ukuthi postpone vele ibizoba ntambama ngithi kodwa yonke into bekumele ukuthi ngabe i-arrangewe in time angicabanga ukuthi isikhathi sesishayile kodwa sikali imali kakhulu ngithi kodwa ke ngizobona ke siya njengamanje lapha ethendeni bafuna lapha lo ufaka ithende ukuthi uzofuna ama-cable tie manje kuyaphoqa ukuthi siphuthume ngoba isikhathi sesidliwe yithi njengoba ngishela ngithi danko banginika ijob enzima banginika ijob yabantwana mfethu shawazi hayi manje ayikubi kodwa nje vele abantwana ngiyayithandela ke bona ngawu ebantwaneni sengaba ugogo phela basika lamadrama ngemuva iwona amadrama ifake intelezi mhlamba sengayibiza ngentelezi ngathi siwasho ngasho kuningi ngako kodwa ngibona kuzokuza ngishuthi lapho ukuthi umuntu uzozafayifitha yakhe inamanzi esekushiwa inkinga ngekhava ezobe inale inyongo futhi inyongo esizokuhlanganisela nale lokhuza nale ntelezi mhlamba bese izizohlangana bese ukhona ikhaphu uthekela amanzi uyandisa ngoba ngeke endelela ama-tractors yathetha ukuthi singasifuna ukuthi sim-interviewe sindavuana sodwa ngoba sino-connection sodwa thina siyambandlulula manje-ke ngithi ku-anti cha asingamncishi i-freedom yakhe bakithi naye u-anti bakithi ubaba kumina uyabona manje-ke anti siyakubingelela ngicela uzichaza ukuthi ubani igama uzalwa ubani ufike nini Okay, sanibonani bokhumalo uphokuhle lona ngizalwa u-Antiyani uthumbu wa-Antiyani intombazane eyi-1 ya-Antiyani sifike namhlanje ekseni ya bese sengithi ngimusa kumadlanga commission because kunini bangasirecord no yeah okay no siyabonga auntie no number 1 at the Khumalo Homestead once again, like we do every single year. We've been here for the second time this year. Are you tired? No, we are not. wahlula abaqothuli benqothwela amandla akhe usamba nabasikanke ngapha kanti singalena kwentaba umanyonyobana njengemvukuzane usile manje engikhathele namhlanje khathele kodwa ke kusathulekile vele wonke umuntu ucathi basalele weather inomoya kune dust
manje idust elangaphandle sizama ukuhlela nje ukubona ukuthi angeke asizeni ngale bhakede lamanzi le truck le iniselayo kodwa ke angeke ngithi sobona ukuqhubeka kosuku siyabona. Ngibona umuntu ophethe inyama Libele yahamba ekhishini. Yeah. Libele yahamba ekhishini balungisela abantu. Ukuthi badle. Ofuna ukusurvive la, ngeke libe lukhala ngentombi. Bele uwazi nawo ukuzenzela sakhuliswa bogogo. Basikhulisa ukuthi sikwazi ukuzibambela. Ngoba uzolebe lukhala libe yonke into wafuna umama bela iduza. Kuba inkinga. Mina uma khumba lo ngizawafundisa ukuthi ngizibambele engalibele ebhizi ngikhala ngomama. Sikhulisa bogogo mfethu athi makhulisa ugogo. Khulisa yonke into ukuthi ukwazi ukuzenzela uzibambele. Sibake ne-secret spice sakakhuma. Yeah. Akusile sesitholakala esitolo. Hawa. Kole sakakhumalo nje. Asho umndeni nomndeni une ingredient ayi recipe ayi secret recipe. Yasine recipe ethu nje ehloliwe nje akakhumalo. Yona ibukeka imnandi ingakavuthwa nokuvuthwa. Kusho kona ukuthi hloliwe buya legoli. Izizukulwane sakaza blue. Liye kahle hongo. Ezuma section e-Ward 55. Siyapheka la sipheka ipapa kodwa lethanda sazwela nje kunedala sokusenza ukuthi kumele lidle wonke nomndeni. Step. You mean the camera and I'm tired of us. Yes. Beyonce. Every birthday, Beyonce. Asiphinde sibingelele no sesikhona ngeke ngasho ngathi umfulo ongashi kwahlula abaqothisi bamqothela amanzi amandla akhe umahlale engahleli njengohlanya usambana abasikanke ngaphandle singalena kwentaba uduntunu intaba iduniselene umanye yobana njengemvukuzane ithe inkosi ayiqede no sesikhona sike safika bengakabi namo bekusane dust nje ningi okusibambileke ngoba nomsebenzi phela namhlanje thina ngelokhu weekend siyasebenza eyibuka indaba kodwa ke umsebenzi uyaqhubeka kodwa ke siyathemba ukuya kuhle kuya futhi kuzohamba ngahlangethi siyabonga. Umsebenzi wani? Mina. Ukupheka ichakalaka. Ngibizwe ichakalaka manje yabo. Akapheli ngosento. And azi nama ingredients, sicela ama ingredients ochakalaka yethu. Ngicela ubuze nangu sisi cause ngiyaphethela kahle yokupheka. Wena sekakunikeza sekakupheka mapha maki uyini wena sekakupheka. Ngiyapheka mina yena uyapheka. So ama ingredients ngabuza kuyo.
ngiyathemba ukuthi uqole ezekuthina njengabaphathi bomcimbi ngoba phela yithi esiphethe umcimbi njengoba siphethe umabonakude akachaze ukuthi ulisaphi uqobo achaze futhi ukuthi ubani uzalwa ubani kwaKhumalo. Sanibonani Nkosi yami, mina igama lami ngiCebisile Khumalo, ngizalwa uvelemu ozalwa uAnomtiti. Inyama lena ngimikisa kubogogo erondweni eyabogogo, sacala ukuphakela ngabogogo. Okay, siyabonga sisi. Nangu gogo. Ngiyambona ugogo njengamanje usheshe uyabona ngathi sekuvinjezela inyama manje gogo ninjani gogo lokhu kusila ngakubona izolo imanga ubona manje ngizocela ugogo echaza ukuthi ubani senzani namhlanje. Okay, thina njani? Senzani namhlanje? Siyadansa namhlanje, siyajabula. Ugogo bani? Ugogo Zwane. Yebo gogo, siyabonga gogo. Yebo gogo. Nomama ngapha mama. Amahewu lawa amahewu kuphela lawa namakhono okufakiwe. Amahewu kuphela namakhono okufakiwe. Akukho okufakiwe amahewu nje sijabula. Uyangithembisa mama? Hayi ngiyakuthembisa. Kodwa waphathiswa ikhali zamantunga kanje. Ngwaphetha wona lutho baba. Okay, siyabonga. Nako anti manje nabo baphetha amahewu. Ngizobabuza futhi lamahewu akhona phakathi. Ngoba ngicabanga ukuthi kungahlala amahewu nje kuphela phambi kwabo ngithi uzoyichaza uanti zobingelela ukuthi uanti chaza ukuthi ubani. Anti siyakubingelela, ngizocela ucela kuwe uchaza ukuthi uanti uzalwa ubani, ubani kwaKhumalo, wenziwani namhlanje. Yebo, ngiMargaret Khumalo, ngizalwa uMthembeni Khumalo. Ngiyabonga nje namhlanje sizo celebrate la eMantungweni eMdlumeni. Thank you. Ngizocela uyichaze futhi anti. Siyabonga bomashobane Mbulaze. Mina ngifikile Khumalo ozalwa uSimon Khumalo, uzalwa uNamaseko. Siyabonga ukucelebrate nefamily yonke kaKhumalo. Siyabonga anti. Ngicawuthi anti abayichaza abaqali kodwa ke bazophinde bayichaze futhi bangoba kwaKhumalo. Sanibonani, mina ngukhosi ozalwa uMaqhothobezi unjavu manzenta waphuza. Ungulubezi mosukhisi ngoba zofaka odakeni. Hayi sikumnandi la kaKhumalo, sidlala ngama-zep. Okay, siyabonga anti. Nangu baba ngapha ngizocela echaze ukuthi ubani kwaKhumalo, echaza ukuthi igama Kelwane. Ubaba Hlatshwayo okhulumayo umakhelwane ubaba Khumalo. Ubaba esiphila naye sithi isikhathi. Ngiyabonga bomashobane. Siyabonga baba. Angizwa baba. Akamoshi lutho. Awumushanga lutho baba. Uyichaza nje baba, siyabonga. Manje ngicela uphinde uchaze anti ukuthi ubani kwaKhumalo senzani namhlanje. Mina ngiuphumlaphi ozalwa ubaba Simoni. Sila kwaKhumalo sihlangene kumnandi, bekuyinhlambuluko, sesihlambulukile manje sesimhlophe qwa. Siyabonga anti. Nangu bhuti ngapha ngizocela naye ichaza ukuthi ubani kwaKhumalo senzani namhlanje. Sanibonani okhulumayo uVusi Muzi. Mina ngizalwa indodana ya-anti omdala walakhaya Khumalo olama omkhulu Simoni uNomtiti ozala uJamludi ubaba ongizalayo. Sibokhumalo nje sonke. Ngasho nje kanjalo ukuthi sibokhumalo nje sonke futhi siyakuthokozela ubaba kaKhumalo. Ave kumnandi ubaba kaKhumalo. Ngiyabonga. Qedile mfoka baba, siyabonga bhuti. Nangu umzala ngapha. Ngizocela echaze naye ukuthi ubani umzala, ngizocela echaze ukuthi ubani uzalwa ubani kaKhumalo and then echaze naye igama ukuthi namhlanje usezwile nisenzani namhlanje. Mina igama nguSmodeni, ngizalwa nguNomtiti. Ngibona kumnandi kujatshuliwe nje. Kumnandi impela amantungu aphelele lami ngumntana nentombi yakaKhumalo kungiyona ephakathi.
Siyabonga mzala. Ngizothanda singene ngapha ekitchen nakhona ngiyabona ukuthi kunabomama abahleli futhi omama nje abahleli kuno aunty mangithi ngiyabuka kodwa ke bazoyichaza ukuthi ubani igama uzalwa ubani kwaKhumalo kanjalo. Siyabonga sawubona mama. Ngizawucela umama eyichaza ukuthi ubani kwaKhumalo igama mhlawumbe ezisho nesibongo nokuthi uzalwa ubani kwaKhumalo. Cha uzowuchaza mama ukuthi ubani kwaKhumalo. Yebo mama. Mina ngumama kaMakhombothi, umama wakhe wakaMakhombothi, nginathwala isibongo. Siyabonga mama. Sizoza ngapha kumama ngapha naye futhi echaze ukuthi ubani kwaKhumalo. Mawukuthi uanti futhi uzawuchaza ukuthi ubaba bami bawubhuti bakhe uruma kodwa kwaKhumalo. Mina ngumantombo kaMaseko umalume wami Mahlaba waganwa la ekhaya kaKhumalo. Waphinda ubhuti wami uMay umshini waganwa futhi la ekhaya. Waphinda ubhuti wami uAlson nomntwana la ekhaya. Waphinda usesi wami nomntwana la ekhaya usesibhebi. Umntana sesi wami waphinda uHawukile waseVakastrom waganwa indoda aunty eVakastrom. Ngumantombo kaKhumalo la ekhaya kaAunty. Siyabonga aunty. Siyabonga kimi konje ubani ngoba ngundodana la ekhaya. Angazi ukuchazela kanjani. Okay ngumntwana la ekhaya. Mina. Manje kufanele ukuthi ubaba ngizalwa uMbhekiseni. Manje ngifuna ukwazi ukuthi wena ngubiza ngobani? Ugogo. Okay, siyabonga gogo. Lo aunty ke lo angifune kwakwazi kakhulu ukuthi uzoyichaza ukuthi ubani uzalwa ubani kwaKhumalo. Mina ngungiduduzelo kwaZulu kaNongoma ngigana kaDlamini la kaKhumalo ngisengoba umakoti lo gana la ekhaya umakhelana wami lapha kaMakhombothi. Yini kukufanele kodwa uba uanti wami? Hayi ke akasike lapho ke. Okay, siyabonga mama. Ngizocela umama ezazise ukuthi ubani kwaKhumalo uhlobana kanjani. Mina nguVelephi wamaKhombothi, udade wamakoti na ukhumbuzile lo ganela ekhaya namaKhombothi. Kusequeen la. Siyabonga mama. Ngizocela ukuthi ngimshiye kodwa khona abangena abangakayichazi bangobani. Ngiyabona futhi babalekela icamera. Mina ngizobalandela ngibafuna ngize ngibathole kodwa ke asambe sisoqala ngelenga ekitchen ngaphandle and then nakhona ngifuna ukuthola ukuthi benzani lapha ngaphandle asishoneni khona. Thambo yazi ngifuna le thambo. Ngifuna ukubuza ngale thambo nibangani nalo kodwa ke usisike ngizocela ichaze ngiyazi usisi wami kodwa uzoyichaza ukuthi ubani uzalwa ubani kwaKhumalo. Sanibonani igama longela kwaKhumalo ngizalwa uMdubuleni kwaKhumalo. Yini okunye ufuna ngibuza wona? Sesifikile kwaKhumalo, day 2 of the Khumalo festivities. La ekhaya ibuzwa ngixoxele into emnandi la. Nje lokho siyahloka nje. Semchazela icup kwenzakalani? Hayi. Ngibona niyathandana le cup. Yazi icup kwenze njani bhuti ngichazela. La kule commission shuthi njengoba sambile sayogeza ngeke. Kwathiwa imbiza uyageza uphinde futhi bese uyayiphuza yabo umnangi baba ngilindile ngithemile ngiyabonga. Okay usechazile usisi siyabonga asikele lapha ekitchen kunabo mama ngiyazi ngiyaqotshwa la kusashunwa la ngiyazi ukuthi kusashunwa la ekitchen kodwa ke bazoyichaza ukuthi bangobani uma mphethe iplate ngicela ukuthi uyophakela mina njengamanje usqueezer wami lo sengiyazi usqueezer wami manje ukuthi uzoyichaza ukuthi ubani kwaKhumalo uhlobane kanjani. Siyaphila uMangwenya lona oganela kwaKhumalo. Manje iplate uyophakela bani la? Ngiyophakela ubaba Khumalo. Okay siyabonga mama siyabonga squeezer sisi saza kuthola namhlanje kunini ungibalekela andizolo ngitshelile kanti ngizokufuna ngize ngikuthola ngila manje sichaza ukuthi ubani uzalwa ubani kwaKhumalo. Okay igama lami Ayanda ngizalwa uMdubuleni uMavela Khumalo. Siyabonga sisi namhlanje umuhle futhi sisi ngiyasho sisayi intabeni nami namhlanje ngibona ngimuhle kanjani nangu sisi wami la uyakhekheleza uyabona nje beme kanjena nje lokho yabasasazela ukuthi abaye emabhodweni kodwa uzoyichaza naye ukuthi ubani kwaKhumalo uzalwa ubani. Sanibonani Johnny kama usebenzile Khumalo ngizalwa ubhuti Mbhekiseni ngilama yena lo bhuti lo. Kunomama obhizi ngocarrot la uzawuchaza ukuthi la ku carrot udeshane bese chaza ukuthi uhlobane kanjani kwaKhumalo. Sanibonani uMalanga lo mkaka Sithembiso Khumalo umfulongashi.
Okay. Siyabonga. Alright, siyabonga. Nangu futhi uSqueezer la usacoacha njengamanje ukuthi kwenzakalani kodwa uzoyichaza uthi ubani kwaKhumalo uzoyichaza naye uthi ubani igama nesibongo. Mina Vilakazi wakaKhumalo. Hey siyadla ke la ekhaya sidla inyama vele kwaKhumalo sidume ngokudla inyama sidla inyama. Manje namhlanje wasuke kangaka kunibangana. Ngisonkile phela ngithi emantungeni kudliwa inyama kunabo makoti uyabona mosinawe kuhle la ekhaya. Siyabonga Squeezer. Nangu sisendlule ethi Mtase. Ngicela zochaza ukuthi ubani kwaKhumalo, uhlobana kanjani kwaKhumalo, uma uthi wakaKhumalo uzawuchaza ukuthi uzalwa ubani kwaKhumalo. Mina ngunamashilwane. Ngikane kaKhumalo. Ka Babu Stono seShitmo. Siyabonga Squeezer sami. Naye enye inkosi eqhama last minute iqhama sisiqedile ukuhlaba iqhamuka nje yona manje izawuchaza ukuthi buyaphi kungani ewumfowethu sithunywa la ibaleni enangatholakali. Uzawuchaza ukuthi ubani uzalwa ubani bese ngiphendule futhi umbuze ngobuze. Sanibingelela. Ngu-Amanda igama waKhumalo ngizalwa uMosi. Amatoho mana ngibambile ngiyaxolisa amatoho. Cha phela ila sithola khona isinkwa lapha ngeke phela size silimoshe itoho angithi. Siyabonga mfowethu njengoba besikhona thina sikwazile phela ukuvala isikhala sakho angithi. Siyabonga mfoka baba. Njengoba lokhu ushaya up and down nje mina ngikhona ngisho ngibathi ngiyacinga ngecamera ngokuthi kodwa uzawuchaza ukuthi kwenze njani. Sanibona igama lami nguNdumiso ngwaKhumalo. Ngizala uBheki Khumalo. Ngiphithiza ngifuna nabantu sodla la baba. Ngoba ngibathola yabona nawe bavumele sambe siyodla bafu njengoba sinje sila. Okay, siyabonga mfoka baba. Yes, broadcaster sisla uchaza ukuthi uchaza ukuthi ubani uzalwa ubani kwaKhumalo. Hey, sanibonani uSizwe Samdlume. Mina ngujabulile waKhumalo. Lena eloneni eGoli. Ngizalwa nguRoy uPhesheya Mfanbovu. Umfanbovu uzalwa uSichitha. Yebo, ngiyajabula ukuba lana. Akusemnandi kuyadliwa la. Endele nyama ibulala wedwa koma. Lena yeyami ngedwa nje. Siyabonga sisi. Uthi ukhethe mina. Yeah, siyabonga sisi. Nangu umzala naye ngiyambona nje uyathetha ufuna amapapa manje. Njalo ishona phansi phezulu ematasa uzawuchaza ukuthi ubani uzalwa ubani kwaKhumalo. Sanibonani ununu ngizalwa uSisijabu umzukulu kaNomakheshe. Umntwana noMakheshe mina ngumzukulu. Yebo. KaKhumalo siyadla shem yokumnandi singaka nje sikhulele khona. Yo, it's nice to be here. Kodwa bafundile. Sanibonani nonke. Mina ngu-Aunt Sisithobi. Bangibiza kanjalo la ekhaya bathi u-Aunt Sisithobi. Ngizalwa uMthembeni ozalwa umbandleni kaMdlume. Ngiyabonga kumnandi ekhaya. Emantungweni bakithi sanibonana emantungweni. Niyaphila kodwa? Hawu siyaphila maKhumalo. Hey sibonga ubuhlobo ungaka emantungweni. Lona ke ucela okuhle ozalwa uNoguga. Unoguga mzimba sala inhliziyo salibalisa ngeinto zakho ozalwa uSichitha. Hey bakithi kwathi hey hayi namhlanje mfana ntodana namhlanje sesicelebrate amantungu. Ya siyagida sidla inyama siyajabula yilokho senza yonke le yanto leyana manje. Amantungu ehlangene wonke siyabonga. Asibonge maKhumalo angakubambezeli ngiyakhumbula ngathi bawungena ekitchen and then angakuphazamisa nje siyabonga. Ichaza ukuthi ubani kwaKhumalo lizochaza ukuthi ubani igama uzalwa ubani kwaKhumalo. Usho lokhulumayo igama lasekhaya abangijwayele ngalo uKoli.
Mina kwaKhumalo nginomakheshe, ngizalwa nginomakheshe, ozalwa uMandleni, ozalwa nabo Simon. Kodwa ke ngikhulele la kaKhumalo, ngazalelwa la kaKhumalo, ngakhulela la kaKhumalo, angilaze linye ekhaya, yiko lokhu ngingikhumalo nami. Ngasibonge baba omncane kumina ngithi ngisazocinga nabanye beyilokhu beyichaza ukuthi bangobani nango Ante Ndlula and ngiyambona uyahlafuna angazi anti uthi wayini idlani mina uzawuchaza ukuthi ubani uzalwa ubani kwaKhumalo sihlangene ngani namhlanje. Mina ngiuphethile wakaKhumalo, ngizalwa nguHembele Ngogo umkhukhuleni kwabakaKhumalo. Ngiyisizwe sikaMdlume njengoba ngilapha ekhaya nje besizohlambulukela ikoleti ezayisale komkhulu. Sesihlambulukile ke manje njengoba ubona ngiphethe lokudla nje mfowethu, hayithi ngidla ngibume nethi ukuthi sengikuphakile lokhu, sengiyocela ipapa ukuze ngiyokwazi ukuthi ngimixele laba badinga ukudla ngale. Anti bengithi ngizokubuza indaba uanti kodwa njalo uma ukhuluma nami uthi mfowethu ngifuna ukunderstand ngoba ngiyayibona lento ukuthi isiyihabit. Cela uyichaze ukuthi usukuzwane uma usibiza ngabafowethu singamadoda nakho. Mfowethu ngizizwa ngikhululeka, ngizizwa ningabafowethu manje anisesibo sinithatha njengabafowethu. Uyabona? Sebaba ngobaba, asenaba ngisho baba. Bona sebathatha indawo yabo baba, nina seningabafowethu kithi. Uyabona, siyakhululeka nje, siyakwazi ukukhuluma nani nisixazululise inkinga esinazo. Mangithi bafo impupho kanginayo angidlile, ngilale ngadlile, ngeke ungiyekelele mntaka bhuti ukuthi ngilale ngadlile. Ngeke Khumalo, ngeke Ntungu. Iyaphola inyama anti uqedile ukukhuluma anti siyabonga. Uyabona le cup ngilishila indaba yalo. Uyabona manje. Oh uyayakaza ngaphakathi. Okay, ngiyabonga sisi. Umama kudala ngimfuna kodwa uzawuchaza umama ukuthi la ebhodweni wenzani, uzawuchaza ukuthi umabani la ekhaya uhlobana kanjani. Usanibonana okhulumayo nguMadladla oganele kaKhumalo, ogane ubabu uSibhamu Sogodo. La ibhodweni njengamanje ngibhizi ngiphakela ipapa. Yilo nje ngispecialize nje ngepapa. Lamabhodo lawa asezafana nami. Na ubona nje lamabhodo lawa uzobona mina. Afana nawe kanjani manje mama? Ushuthi asemahle njengawe manje? Lamabhodo lawa nje semahle. Na ubona lamabhodo nje uzobona uMadladla. Siyabonga mama. Umamncane kimi uMadladla. Umamncane kimi umfowethu lapha ekuyashisa lapha. Ngifuna ukum-interview ukuthi uzawuphuma lapha. Kuyashisa lapha. Yebhuti, ngiyakufuna bhuti kodwa manje kuyashisa lapha. Yazi mangime lapho kunuka iayini same time kodwa ngizokuthola mfowethu, ngiyabona manje. Yabona ke manje ke igqishe sibayeni ngoba manje asizwa nje nokuthi lokhu yabona sifuna ethende namhlanje yabona ukuthi namhlanje zinsizwa ngoba manje uhlezi esibayeni kodwa ngilibona ukuhamba indaba lingabe yangikhamba ke ukuze sikwazi ukubona sisi ukuthi ke manje cha nisesibayeni. Mzala ngiyeza kuwe mzala usazochaza ukuthi wayefika late sisi wena sisi ngithi chaza ukuthi ukhamba lophi why inhlelo esibayini ngabe ukhamba yabo Sithembiso ngeke hayi bas like abasincintshile ukuhamba silinda inyama nje ngoba sihleli asibayeni. Okay sis, okay nangu umzala la uyahlafuna uthi nje uma kancane soza kuwe ngoba manje ngiyamphazamisa enyameni angithi kodwa uzochaza ukuthi ubani uhloba kanjani kwaKhumalo. Sanibonani. Ngiyanibingelela. Ngumama ngokamkhona ngizalwa naKhumalo. Ngiyabonga. Sisasebhizi wozani bo. Sifinya ngendololwane la. Ningaphuthelwa. Khamngaphi nje ngoba usufike late kudala siqalile sibusa wena ufika manje indaba. Ngichamuka edrobheni mzala khona into bengisayiphuthumisa. Siyabonga gazi. Mfowethu ngize kuwe la uyabaleka. Ngize kuwe la bhuti uzochaza ukuthi ubani kwaKhumalo. Wozochaza ukuthi uzalwa ubani mfuka baba. Hayi mina ngizalwa uThando kwaKhumalo uPhongolo mfowethu umzukulu kaSikhulu mina.
Yebo, hayisa. Mfoka baba nangu futhi omunye umfowethu ngicabanga sikakazani kahle ngiqala ukuthi umbona uzawuchaza ukuthi uzalwa ubani kwaKhumalo and then ubani. Mina bafowethu igama lami uMphilani isibongo waKhumalo ngizalwa umbhoti endaweni yasogodlwa uPongolo. Umkhulu wami uGovuza uMdlezana ozele ngayizona uthi kwayenganza semzini. Qedile mfoka baba no siyabonga asambe Thabo. Sifuna bona ke manje usisi wami lo kodwa manje lokhu yabaleka. Sisi zochaza usisi ukuthi ubani kwaKhumalo basibiza kodwa ethendeni chaza amasisha. Ngiunyakalo kaKhumalo. Umntana kababa Khumalo. Buwa Sotho because wena ngisawu ruta ukhuluma Zulu so buwa Sotho uri umang lina la ka Kinyakalo wa Khumalo ke tlhaga Northwest Klerksdorp ke tlile le ntate Khumalo ke ntate wa ka. Utlon ruta hubo utlon ruta auswaka utlo but umnati ay okay sizongifundisa siyabona ngiyayileka xela icassette phela manje isisuthi angisazi. Okay kancane baba njengoba usababiza nje ngizawucela ukuthi usihighlight namhlanje imasibonana kulosula namhlanje ngizocela usihighlight ukuthi kwenzakalani nginibonile nihleli ngiyazana futhi edining room ngasho ngathi ngizomthola ubaba echaza ukuthi okay bethamundwa ziphi indaba lapha ngoba ngizwile ukuthi ngathi makhehla imoya beyiphezulu kodwa ke ngesimo sokuthi ke ngabandawonye phela ngicine nizwana ke kodwa ke ngizocela nje baba silandise ukuthi bekwenze njani. Namhlanje kusaqhutshwa yona indaba yenhlambuluko kodwa ke namhlanje sesiyabhiyoza siya celebrate ukuthi hayi sidlulile kuloku ebekuyisihibe bekusibambile namhlanje siyabhiyoza ngamanye amazwi uChristmas wethu namhlanje ila khona esizojabula khona ukuthi siwelile lo mfula owawuyinkinga ukusukela komkhulu bethu noma kokhokho bethu kodwa thina sikwazile ukuwela manje sizobhiyoza ke namhlanje sizonikeza izinkulumo ezakhalesizwe nezikhulula umqondo ngoba ungalenza isiko but if ingqondo zabantu akazikhululi ngenkulumo ayizokwazi ukuba njalo. Ngizocela futhi baba khona la ngakaphendule kahle khona bengibuze inguyazana enginiboneni ihleli ngobaba nikhuluma lapha ongathi imoya iqale kwangathi yaphakama kodwa ngithe mase ngilalela ngathi ukuthi seyiphindi yehla yini lapha ebingaka baba. Hayi lapha yana besakhana emqondweni nathi njengeinkokheli zalomndeni manje bekufanele ukuthi nathi siqinisane sinikezane isiqiniseko nokwakha ingqondo zethu ukuthi asesasiyo lezi zinto besiyiyo siyinkokheli emele ikhokhele lesizwe ngeqiniso. Okay angamphazamisa ubaba njengoba nimbona nje petty speaker ebezama ukusimemeza angazi khehla ngoba phela nazi iphika lapho DJ ukhona wangadonsi mic ubona ukuthi yena ngcona donsisa ke speaker ukuze sokhona usheshe simuzwe ngoba lapha somuzwa kudala. Chaza baba ukuthi yini manje baba wena khona uDJ lapha oludonsisa ke speaker ukhuluma ngemic. Hayi inkinga lesi sila ngaphandle leza DJs ngaphakathi manje mangithi ngilalela isound yazo lena esala yasizwa namanje senza njani sine sound enkulu manje ke ingakho sizama ukusebenzisa sona sizama ukusebenzisa lesi ukuze abantu bezwe ngoba manje abanye bale manje lesi silana sivalelekile kusethendeni. Okay angakuphazamisa imkhulu nathi sesiyangena manje ethendeni sisazama nathi ukubheka ukuthi abantu bayaqoqekani baba Young khehla lami leli lizawuchaza ukuthi lobani kwaKhumalo lizalwa ubani njengamanje wabe liphuma ethendeni belithi liyapi njengamanje. Udumo kangingi lokhulumayo nginenkinga manje ukuthi isikhathi esihambile ingako ngathi angisabambeki
ilanga selishonile sifuna ukuqeda lo msebenzi asibonge bomashobane siyabonga baba